uzongiconfront uhlulweni ukungiqonda sikhulume kahle nje abantu abamatured bese Ngiyaqonda ngiyakutshela nje. ukuthi uvusa akuthanda indaba ungibizela abantu ukwazi ukuthi ngizokuxavatha vele angikusabi namanje futhi ngiyazi Hawu uzongixabatha manje. hayi bo Muthi uziqhayibo. ngiyavivinya Awuvivini. ntombazana joyela kabi le ntombazana joyela kabi le ntombazana Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuphi nakuphi la kufika khona nombukiso. Igama lami nginguSitofuzela ngamandla le show lesibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. So njengoba usise la eceleni kwami khona lento entsha asayinotisile ngoperson athandana naye engamphathi kahle. Ingakho ela ezoyilandelela because ufuna ukuthola kahle kahle ukuthi sithini isitori samuntu wakhe. So ke iqiniso sizolithola kungesikhathi esingakanani kusoka manje. Cela simuze ukuthi ingabe usiphathele ini. Sabona kunjani? Yasana. Right? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami ngicela usondele nje kancane kwi-mic. Umabala ehle naye. Mama, Umabani? Maxolo. Okay. Awazi ukuthi ngiqonda ukuthini ngithi umabani. Mama, But usungiphendulile. Ubuya kuphi ngokuhlala? Maxobeni. Oh, all right. Ukhulele khona vele. Yebo. Sharp. So ngicela sivele sihlala phezulu kodaba. Ungichazele ukuthi nihlangane kuphi nomuntu wakho lo othandana naye and kwakuyini nihlangana nahlangana kanjani? Sahlangana ngangisasese-DUT. Sahlangana khona like sabonana wangibingelela then wang-approacha. Sahlala nje wamnandi and then this year ngibona sina 2 years naye. Okay. 2 years wasuqedayo and then this year ngabona ukuthi useyangishintshela. Ngabona kwi-laptop yami wayelogile. Wayefaka WhatsApp wakhe kwi-laptop yami then wakhohlwa ukukhipha. Then ngabona like i-conversation yakhe nomuntu engimaziyo bengifunda naye but then wasuka waya e-UKZN. Oh, okay. Mhlambe izathu senza ukuthi afake uWhatsApp wakhe kwi-laptop yakho isiphi? Angisakhumbuli kahle but then khona into wayefuna ukuyenza ngathi noma wayefuna ukubheka ama-file yini. Oh, okay. Okay, fine. So ke wabonani khulunywani lapha ku-WhatsApp? Yini nje wayicoshwa wabona ukuthi le nakanjani labantu bayathandana noma khona into abayenzayo abayifihlayo? Like babebizana ngamagama laba abantu athandanayo. Ney'thombe besendana iy'thombe nama-airtime nemali bekhuluma ngokuthi belunjani usuku labo namhlanje ney'nsuku abasuke bey'khiphe ngazo nje izinto ey'kanjani. Oh, okay. Lo sisi lo othi ufunde e-UKZN usho kanjalo? Bowumjwayele kangakanani? Besihlala kwi-race eyodwa naye. Like bengithi ngiphuma naye abephuma eminyango besihlala nje endaweni eyodwa. Endaweni eyodwa. All right. So azikho izinto ey'julile eseke naye ekhuluma naye noba u2? No, bekumuntu nje ngimbona nje. Yebo. Oh, okay. So mangase uthola ukuthi yes vele bayathandana and bayimisele nje futhi kakhulu basaqhubeka nento yabo, wena ke uzobuswenza kanjani ngomuntu wakho? Uzokhetha ukuhlukana naye noma nawe ukhona la? Ngikhona and uyena futhi uzophuma. Wena sho engaka? Ngiyazi uzophuma. Okay. Mhlambe ke ubhuti lo ukuphethe kanjani? I-relationship nje isaqala bekunjani njengoba kukhona ukutholayo manje? Beku-right nje sihlala kube mnandi but then manje sengishintshela kakhulu because ngisho ngifuna ukuspend isikhathi naye uhlezi ezothi busy. Okay. Mhlambe engakasithike ubhizi ubeka khipha mhlambe kusekuhle kakhulu. Kakhulu. Mhlambe kuthengele ama gift. Nami futhi ngimspoiler ekhama bengisendela imali nje ngimthengele izinto eziright. Oh, okay. Ekhaya lakho ukhona umuntu aziyo ukuthi uthandana? Okay, ngifuna ukuthi mina ekhaya lakho la uzalwa khona bayamazi ubhuti? Yebo bayamazi. Bayakhulumisana naye? Hayi njalo but then if ngihleli naye like osisi bami kakhulukazi ngiyasho ukuthi ayabazali. Yebo ayabazali. Okay. Ekhaya labhuti ke bayakwazi wena? Osisi bakhe kuphela bangaziyo. Niyakhona ukukhulumisana? Yebo. Mhlawumbe uke wabheka kosisi bakhe labo khulumisana nabo ukuthi at least wazi ngabo ukuthi ukhona yini mhlawumbe umunye umuntu anaye noma umcebe nje usho ukuthi angikho right ke manje ngoba phela nakho bayakwazi? Cha bangazi ngazama ukuxhumana nabo. Okay. Mhlambe izathu
ngithanda ukuthi izinto zethu ziphele kuthina. Okay, awufuni ukufaka abanye abantu. Yebo. Okay, so saxhumana nosisi lo osazanise naye ukhona njengamanje studio, angazi noma wena kulungeleni ukuthi ngimlande khona uzokhona ukukhulumisana nawe ubuso nobuso. Yebo anginankinga. Mekwenzeka uphesini wakho eyibona le episode, ucabanga ukuthi uzomphatha kanjani? Angazi ukuthi ngicela uzocasuka but then ayikho into engayenza nami. Okay, kulungile ithi ngimlande ke. Yeah. Kusilande line. Alright, sibabukele lapha emakhaya siphinde sinamukele uhlelo esibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. So ke usisi njengoba ela nathi esijoyinile kusho kona ukuthi mhlambe ongenzeka impendulo eziningi esiyidingayo angazi asinikeze zona. So asazi cela silindeleni noma yini. Sawona kanjani? Yebo. Uyaphila? Yebo siyaphila. Ngiyaphila nami. Umaba lo hleli naye? Hayi ngoba kaNdlela. Indlela. Yebo. Oh alright. So uyazi ukuthi mina ngiyahlonipha Ndlela. Cha. Okay, usisi yamazi? Yebo ngiyamazi kancane. Umazela kuphi? Besihlala na RSA1 ngisafunda eDUT. Oh okay. Mawusi kancane shuthi bengabona bangani? Cha besingabona. Oh alright. Mawubhekile ngabe sikubizeleni lolu hlelo. Ugama lo hlelo uthi umfunani umuntu wami. So mawuzicabangela nje ngokwakho. Ngabe mhlambe yini ingemumva engadala ukuthi sikucela ukuthi usijoyine kulolu hlelo. Mina nami ngisathukile ngempela ngoba ngazi ukuthi ngingedwa kumuntu wami. Oh okay. Yebo. So njengoba ula ngiyacela ukuthi ngidedele umnikazi wendaba okuyena ubhalele isho achazele ukuthi kahle yini eyenza ukuthi akubize. Yebo. Ngicela ukuthi ukhulumisane naye. Unjani? Ngiyaphila. Ngiyaphila. Into esibizele yona la. Ulo uVusi wayelog in kwi-laptop yami and then wakhohlwa ukulog out. Yabo? And then ngafica iconvoy yenu. Kwi-convoy yenu ucace bha ukuthi mina noVusi khona into wenza phakathi kwenu. Vele siyathandana noVusi angiphiki. Niyathandana? Yes. Kwaqala kanjani? uVusi wangitshela ukuthi nihlukene nawe. Wangikhombisa i-screenshot la kubhalela khona i-paragraph even though ungabonanga lo reply khona ukuthi ucela nihlukane because wena uzwani namazi. Wangitshela lokho mina. uVusi ukutshelele yodwa. Usazwana nokuthi aphuza amanzi? Akazwani nokugeza totally. uVusi ukutshela leyo nto. Mawugela kumele uVusi mina kwa-cosmetics uthengelwa yimina akazi nje Colgate usimali nesitolo. Yena utshela ukuthi utshela wena ukuthi mina ngigezi. Angihlangene ke nalokho ngazi ukuthi awugezi mina ngayithathela indoda ngangeke ize ngimiyeke. And uVusi uyangithanda ke futhi okunye. Sibeni sakho. Vele ungazenzi ingcono ngami. Nami ngiyazi ukuthi uVusi wathi wena wayishelela kuyena akazi kuthanda. Wayevele efuna mina. Nangankathi ngihlangana nani lapha ema-passage ngangimbuka vele indlela engibona ngayo. Kwasiza kona ukuthi ngahamba ke ngeza la eKZN. Kodwa uVusi ngiyamthanda futhi ngihlukane. Ngisho ukuthi ngiyelapho ngeke ngihlukane noVusi. Ungaresta ngalapho ngeke. Ungaresta ngalapho sisi. Yazihlala nama wrong this time. Mhlawumbe kade obathusa sisami. Mina angithusi. I'm not shaking. Angithusi. Wena indaba uconfront mina uyeke indoda yakho cause yena wangishela. It's not like ngayiyela kuyena njengawe. Wena owazingenela wena wafaka amanzipho. Ungosukuhlola udotsa ubamba injakho ngeketanga uzoconfronta mina. Ungaconfront mina. Khuluma neboyfriend. Ima wena uzubonje usisi wami unaso isimilo. Ungathandana kanjani nomuntu owumbona hamba nentombi yakhe wena still uthandane naye. Sanihlukene nje wakwala sisi. Wangala nini? Wakwala wangikhombisa i-screenshots futhi uVusi naso yoqeda unyaka manje. Angihlangani mina. Uyangikhombisa nama message la suke nikhuluma khona umfakela imali okubuhlungu ukuthi ke nale mali eprevious kade umfakela yona uyifayela abazali bakho uyisendile eqhubwa iletha la kumina. Udla imali yami. Ngeke ngiyicaze nima ngiphuya indoda yami. Okubuhlungu ukuthi ngihlukane noVusi ngeke lapho ngiyelephi ngeke. Uzohlukana ke naye. Ngeke. Uzohlukana naye ngenkani. Ngeke ngize ngihlukane noVusi. Usongangena lapho ngiyelephi never. Uzongenzela into eyi1 siswami. Yonke le mali obiyami eyami yabazali bami bayisebenze kanzima ubuyidla noVusi uzoyibuyisa yonke njengoba mana ke bambe lapho umuntu akumine ngithedizela indoda yakho ngemali indoda yami actually ngemali ubonile phela ukuthi useless ubonile ukuthi useless indoda yakhe wena indaba ongabuka esibukweni ukuthi inkinga ilaphi nje ubuVusi sebona mina
Yindaba ungayiseshi ukuthi inkinga yami ilaphi ngeke nje mfana vele ngishiye khona ukushaya amanzi. Ngoba wena uyile type le eyishibisayo kwabafana. Ungangijwayeli-ke mina kabi. Angikujwayeli kabi. Indoda mina ngasekuthandi accept umove on uvuso uyangithanda. Ngi-accept in. Accept uvuso sakufuna uvuso uthanda mina. Angifuni isipambane ngezandla. Ngiyazama ukwehlisa umoya. Umambane noba. Yazi nje somfuthi abo uyayithoba ehlisa umoya hayi lento oyenzayo. Hayibo. Hayibo ini. Uzuthatha isibindi esingakungizele la ungizele ungibizela abantu engabazi uzongiconfront uhlulweni ukungiqonda sikhulume kahle nje njengabantu abamatured bese ngiyatshela ukuthi uvusa yakuthanda indaba ungibizela abantu ukwazi ukuthi ngizokuxavatha vele angikusabi namanje futhi ngiyazi ha uzongicavatha manje hayibo muthi uziqhayibo ngiyavivini awuvivini ntombazana joyela le ntombazana ngijola kabi le ntombazana ha kade ubathusa mhlawumbe kade ubathusa mina ngoba imsinga le ngaqhathwa-ke yeso waqhathwa ini ngaqhathwa mina futhi okunye kuvuso wami kumele ukufake la wena-ke lalela-ke uzongisiza-ke seswami ungidilithele inamba yakhe efonini yakho ukhuluma nendoda yakho bopha inja yakho uphume kumina bopha inja yakho uphume kumina sisi nawe vala imilenze yakho uphume kwabantu babantu ngikwenzeke lokho awuhlangene lapho ma awuhlangene munu woza-ke kutsheleke seswami yazi ngoba nivuseze kwena funa into eyodwa nje le mina engingamniki yona kusho ba shuthi lama-tape ehleze engibukisa wona amavidiyo ama-tape awuyakhohlisa awuyakhohlisa wena uzodlalwa la hayi asazi-ke lapho sikuzwa kodwa akekho serious ngawe okusalayo ngiyadla yini la ifuna kuyena angayitholi kwena ongihlebela hayi into eyodwa phela yini le uyazi naye basebenzani naye usukukhona thina senzina leyo nto usukukhona masenza leyo nto okusala ngidla imali yakho mina ngisho ukuthi uyangidlala okusala ngidla imali yakho okusala kudliwa umuntu kudliwa imali okusala ngiyadla nawe uyadliwa yilokho kubalulekile ukuthi ngiyadla wena ungena phi ukuthi ngiyadla so ngidliwa nginawe yini okusala uyadliwa and izophela ibothoke shame ungena and akekho umuntu ongiyaza ufuna ukushaba ufuna ukushaba hayi bo ntombazana ungangicasuli mina ngazi ukuthi ngehlisa umoya ngakuhlonipha uhlonipha ba ngahamba ngofunda KZN ngakushiya lapha eDT ngoba waqhubeka kodwa naye angithi uhlonipha lokho uyamthanda uthanda umuntu wabantu kusho ba kusho wakho uthanda umuntu wabantu akuyena wakho mhlawumbe namanje usazongishiya kumele ukwazi-ke lokho ukuthi uthi akena wakho ayikho umuntu onendoda yakhe emhlabeni futhi-ke kubaluleke kakhulu ukuthi ngisho uvusi naye singamfonela simbuze nawe uyazi ngisho kuthiwa siyamkhetha isiyokhetha mina ngiyayenza into yami mina ngiyazi ngenzani ngijwayela kabi wena ngiyayenza vele into yami kumele ufunde yezo ngizokufundisa ukuthi yini ekusalisa emfaneni ningangivumela ukuthi simfonele uvusi yebo singamfonela azokhona ukucacisa kahle ngoba phela kuwena uthi wamala hayi ngempela akacacisi angikazi mina hlwana novusi uvusi asikazi ahlwana naye yazi ngobani ukwenza isilima seswami vula amehlo semhlabeni la mina uvusi uyangithandayo ungathini akakuthandi ngiyacela ukuthi nivunge ukuthi simfonele ngaphambi kokuthi simfonele ngicela ungitshele ukuthi yini le amnikeza yona wena lo ngamniki yona mina novusi asilali okay ngiyezwa ngiyacela sisifonise Hello? Kunjani bhuti? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Kubuye ngazuthi matasa. Ngikho matasa. Alright, ngakhona ukukhuluma? Yeah. Ukhuluma noStufuza dla ngamandla Zulu from Black Life TV. Yebo. Sikulalele kuhlelo elithi umfunani umuntu wami. So, nginama guest ayi-2 today and ongivashile uyedwa unokuphiwa. Uthi akekho right move nje ngendlela oyiphethe ngayo kubudlalwane benu bawu2 so angazi noma uyamazi nokuphiwa ya nokuphiwa ngiyamazi kwenzakala nge-relationship yenu nokuphiwa ngathi ya mina naye sithandana kodwa beni ngingangeni ya bese what happened kwase kwenzakalani ngekho izinto engingayithandana like guy
mhlambe enjenganje. Ngathini nje uMangcola zonke nje lezo zinto. Into ezinomqondo engadi ngisho. Nahlukana nini? Sihlukane nento this year like ngoJune. Oh, okay. Haw. Yeah. Umuntu ambizile la ukuthi asijoyine uQueen. Angazi noma uyamazi yini. Yeah, Queen ngiyamazi. Uyini naye? Yeah, like ngisanda kumazi. She's my new girlfriend. Nine isikhathi singana ndawonye? Isikhathi singana sithandana? Yes. I think it's been 4 months now. Oh, okay. Uthina utheni nomnyaka kodwa ke vele ngiunderstand abantu besilisa bajwayele ukubala indaba zezinyanga ukuthi abantu bahlangana nini. Okay. But uthanda usebenzisa yakho. oh, okay. But ngiyabonga kakhulu ukuthi usucacisile ukuthi busuhlukene nokuphiwa wena uthandana noQueen. Yeah. So njengoba ukhuluma njengamanje la u-loudspeaker bakulalele bowawu2. Yini wathi Yeah, like Shuthi ubuqamba manga lokho ubungitshela kona. Bengaziqamba manga. Ngicela engazi ukuthi uNophiwa akekho right ngokuthi nahlukana. Shuthi ubenga understand ukuthi mina ngihlukene. Ngiyacela umcacisele. Nophiwa bese ngeke sawuthanda nawe. Very like now ukubonela ngesonke isikhathi ukuthi izenzo zami nje ukuthi bezikhombisa. Usikhosela umuntu osekhona yabo. Okay. Yeah, so nje phase. Yeah, Queen nje phase, she's the one. Okay. Yeah. Aphathe kambi. Ngiyangibhedela nje. Wazi ngibhedela manje. Emva kwezinto engase ngikwenze lezo nweni zongenza nje. Wena phase now usizi wenza izinto zakho ibhedayo and awufuna ukushintsha indlela wenza ngayo. Yini ebheda engeke ngayenza? Wena phase hambana nama-group wenza zonke lezi zinto engasile. Manje lokho kwenza umehluko phakathi kwethu. Wenza umehluko? Phela uQueen khona nginika wona wanginikwe nayo. Sengiya-understand. Sure. Yeah. Point dawa so. Siyabonga kakhulu kodwa ngesikhathi sakho. Ngizami. Siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho. Ngiyabonga. Angazi noma ihlaziyile yini yonke into ikhona esiphuma kuyona. Ihlaziyile. Kahle kahle wena busamthanda. Noma mhlawumbe ubuyitshela ukuthi yes nisathandana. Mina akaze wangitshela lutho. Oh, okay. Manje uyangixama ethina sihlukene because mina angitshela ngalutho. Gama amandla akhe angaka usungibize ngeza la. Awukahle kancane. Yo, Kahle nje. ngiyazolana nawe. Uzomthola uzokuthanda yazi? Next time kubuka i-relationship kumele u-improvise ma yazi? Improvise phela wena. Sidlala. Sidlala. Qhubeka. Mbuke lapha ekhaya ngicela ukuthi sivele sibambe la ngoba sekucacile ukuthi kahle kahle ikuphi ukuhambayo ikuphi ungahambi. So angazi ukuthi kuzoqhubeka kanjani nge-relationship yabo. Boba u2 angazi nje noma mhlambe basawuxabana ukuthi ubiziwe kule show angazi kuzokwenzalana. Basi ngicela ukuthi ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, ushare mina ngithanda kakhulu. Bye. It's the Black Life TV.